Owesifazane usungizwe izinkulungwane zezinyoni akaze ayibone into enje. Ikona okwamenza ukuthi azizwe engeyedwa. Wayegcwele intokozo eqhrimisa wengane encane. Ebusuku izulu lavele lashintsha lanetha. Indoda yabheka phezulu ibuka ngembobo kwi-roof icabanga ngomkayo. Kungekudala owesifazane wadlula emafini. Wavele wabona ukuthi usekugcineni-ke manje sekuphelile ngaye. Wakhumula i-oxygen mask wenza i-phone call yokugcina. Umyeni wakhe wabamba ucingo. Nendodakazi yakhe yeza igijima. Noma ngabe wenzani esikoleni, ngiyohlezi ngiziqhenya ngawe. Ungamsoli uyihlo, uyakuthanda naye. Amazwi amama ayithinta inhliziyo zabo bobabili, ubaba nendodakazi. Inetwork yefoni yaphazamiseka kusenjalo kuqhathake isikhwama esibhakabhakeni. Owesifazane akasazidingi zonke lezi zinto, sekuphuka ngamandla-ke manje. Kwaze kwaba uyaphela emehlweni omhlaba. Waphelela ebumnyameni bomkhathi. Ubaba nendodakazi bahagana bakhala base besuka belungisa le mbobo kwi-roof. Indodakazi ayigcinanga ngokwenza yonke imisebenzi yasekhaya kodwa yaphinde yazimisela esikoleni yafunda kanzima. Besehlezi ekhumbula ukuthi umama wakhe ulisebenzele kangakanani ikhaya labo and bewuthanda kangakanani umndeni wakhe. Kodwa yena azange ukukhombise ukubonga kusanesikhathi. Wayenomhobholo engakuboni ukubaluleka kanina kuze kube uyahamba. Sebona ngoba engasekho ukuthi wayebaluleki kangakanani unina emndenini. Iprocess yokuhamba komuntu yinde and ipainful. Okubuhlungu kakhulu ukuthi ayikho into ongayenza ngalokho. Ayikho into ongayenza uma labo abathandiweyo uThixo esekhetha ukubathatha. Lolu hlobo lobuhlungu umuntu oseke waluzwa kuphela ongakuchazela kahle ngalo. Abantu bahlezi bezozisola emva kwesikhathi uma umuntu engasekho. Bangaki nje ababuzibile ubuhlungu babazali babo bebukela phansi ukuzinikela kwabo emndenini. So ungaphili ngokuzisola, bajabulisa abazali kusanesikhathi.